Ngabahlekela nyovana. Haleluya. Yabo abantu sebenazi iqiniso amehla besevulekile mase bayaqhubeka benza isono maye kubona. Ngoba phela basezona baboni lento abayenza bayibona ilungile emehlweni akho kodwa wena usuyabona ngoba uJesu uwavulile amehlo akho. Shothi nje uma uyayiphonsa sonweni uphonsa nje ungaphuzile uqonda kahle konke. Haleluya. Thina esikholwayo sesikhululiwe ezonweni zabangakholwayo. Lize lithi iBhayibheli kwenye indawo malingaboshelwa jonge linye nabangakholwayo. Uma usukholwa nje kahle kuba khona izinto ongasazenzi ngenxa ukuthi uyakholwa. Sengehlukene nezwe lokona sengihamba ngokwezimiso zikaNkulunkulu ngoba sengiyakholwa. Enye into ekwenza ukuthi uhambe ngokwezimiso zikaNkulunkulu ukuthi singumuso wakhe entabeni ongesitheke. Lithi iBhayibheli makhanya ukukhanya kweniphambi kwabantu. Umuntu akabeki ukukhanya phansi kwesitulo kodwa ukubeka okuthini ukuze bakhanyisele bonke. Thina njengoba sesikholwa lithi iBhayibheli njengalokhu sinefu lofakazi elisaqileyo. Njengoba ukholwa kukhona abantu ababhekile ukuthi uhamba kanjani. Uma ubhadazela uyabadida ngeke besafike kulazini iqiniso. Ngosuku lokwahlulela uyohlulela ngezono zakho uphinde wahlulela nangabantu abakhubekisile ngenkambo yakho. Akubheke indlela owenza ukuthi ayimkhubekisi nomunye umuntu. Uma imkhubekisa uzolahlela izono zakho ungagcini ngezono zakho kuphela. Mase kulahleka ubuzwe nangezono zabantu obalahlekisile. Haleluya. Lithi-ke la sifunde khona sinefu lofakazi elisaqile. Ngamanye amagama angasuke emqondweni wakho. Noma ngabe kuthiwa kukhona abantu noma ngabe kuthiwa abantu abekho mangasuke emqondweni wakho ukuthi kukhona abantu ababheka ukuthi uhamba kanjani. Haleluya. Kukhona abantu abazophenduka ngokuhamba kwakho. Uthi uPawuli bheka thina silahlile izinto zehlazo ezifihliwe athi asiliphambanise ivangeli mase athi uma kukhona ongakholwayo akakholwa ngoba siliphambanisile ivangeli kodwa ukholwa ngoba engafuni ukukholwa. Babangabi nasaba ngokungakholwa. Ababone sabiso kwakhe bake bahamba bazalwane baze bafika kwenye indawo la khona igama labelashintshwa khona. Bathi akusebona abazalwane kodwa sebengamaKristu ngoba babehambisa okaJesu. Kazi uhamba kanjani? Haleluya. Mhlawumbe uma ungabheka emhlabeni uyabona ukuthi maningi amabandla ukuba bekholwa ngempela ngabe izo sakhe seliphendukile. Ngoba phela umuntu okholwayo uthela izithelo zokulunga. Haleluya. Into yenza ukuthi lingalungi izwe esisakhele kulo ingoba abaphili njengokusho kombhalo. Uthi-ke uJesu abanye bayothi Nkosi asiprofethanga ngezwi lakho. Uthi uJesu usukani benzi bokubi ngoba ngizange nginazi ngoba intando yami angizange ngenze. Ukhona nje okabuzwa ukuthi hayi njengoba usiphatha bebaningi kanje abantu abangathola emakhaya usho ukuthi bonke bazoyisokweni. Hayi uthi uJesu uphokophelani ungena ngesango elincane ngoba likhulu isango elisekubhujisweni futhi baningi abahamba ngalo. Baningi bahamba ngesango lokubhujiswa bese endaweni abasindisiwe. Ukuba sendaweni abasindisiwe akusho ukuthi usindisiwe kodwa izenzo zakho uhamba kanjani. Ngaphela ukuhamba kwakho uma ubhadazela usolahla khona usulazi izwi. Haleluya. Eyosindiswa lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi insali eyosindiswa. Uthohlabela abanye bayiqala endlela bayithola incingo mase baqala indlela entsha. Asingaqalini entsha asibambeni izwi njengoba linjalo aliphelelwa isikhathi adinge ukutolikwa futhi lokho elikushoyo kusho ukuthini. Kwakungakhiwa inkolo yabaseKorinti kodwa kwakwakhiwa ibandla likaNkulunkulu nathi siyilona. uJesu akasohlwitha abaseKorinti kodwa uJesu uzohlwitha ibandla lakhe. Haleluya. Uphila kanjani? Ngabe imiso zezwi likaNkulunkulu uyayigcina yini? Uma ungazigcini yazi ukuthi awakenzi kahle. Uthi uPawuli ngisho sengikubambe konke kodwa kunye ngikwenzayo. Ngiyakhohlwa kusemuva ngiphokophele kokuphambili akayidefend. Phela esikhathi manje uthi hayi umthakatha umuntu ebedefend isono sakhe. Hayi vuma
ukuthi angiyahluleka lapha futhi ngiyafuna ukulunga ngelinye ilanga. Ungasho ukuthi hayi ikitaro ngeblue ngeke usasizakala fese. Waqala wayidefenda ngeke usenzeka lutho. Asidefend thina okuhlula usiyakuveza. Sithi 1 no 2 no 3 uyangihlula kodwa izwi lithe awenziwa. Ngoba ngesikhathi uyivuma kanjalo uyayivulela ithuba lokusizakala. Kodwa ngesikhathi uyidefenda uyayivalela ngeke usasizakala. Haleluya. Phela isho njalo iBhayibheli lithi ofihla iphambeko zakhe akayikuphumelela kodwa oyivumayo azishiye uyofumana umusa ukuthi athethelelwe lezo zono. Usho ukuthi isono sivumile waphinda futhi wakadecide ukuhlukana naso asithethelele. Asithethelele isono ukuthi usivumile kodwa sithethelele ukuthi usivumile mase wasishiya noma wenza imizamo yokuthi usishiye. Phela uNkulunkulu akasiyena ongalungile. Uyawazi amandla ethu. Uyabona ukuyikhanda kwethu. Njengoba ebona ukuyikhanda kwethu uyasinikeza namandla okunqoba izinto. Lithi phela iBhayibheli akayikuvuma ukuba siliwe ngezinto engaphezu kwamandla ethu. Kodwa uyasenzela indlela yokuphunyuka. Haleluya. Uyasinikeza lithi iBhayibheli uyamnikeza amandla oyethileyo. Amandla siwaphiwe. Ithina mhlawumbe singayimisele ngokunqoba isono. Lithi iBhayibheli akamelane nesono kuze kube segazini. Uthi uPaul kwenye indawo mina ngiyagada kuze ngathi ngishaya umoya. Uthi ngiyagada kuze ngathi angiqondi. Athi ngiyawutuba owami umzimba ukuze mina engishumayeza abanye ngingaliwa. Haleluya. Sinikeziwe amandla. Uthi uJohane mayesho nje ekhuluma ngomuntu ekuKristu Jesu ezibophezele uthi onendodana akona. Abanye bayashelaze bethi amasinaso seyikhohlwa unomehleko phakathi kokhona nokuba lesono. Haleluya. Phela sazalelwa esonweni. Kodwa ukona ukuthi usuke manje uhambe uyodla isono uyona. Kodwa ukona into enjengani efika njengemcabango uthi usucabanga into engafanele. Isono leso umuntu usihlambuluka mase asinasono siyayikhohlisa. Kodwa onendodana akho. Usho njalo uJohane athi okuzelwa uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Esikhathini samanje bakhona abantu ababuthakathi abasho njalo. Kodwa izwi lithi akuzelwa uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Iyona assignment yethu kakhulu. Asibizele ukuhluleka nobuthakathaka. Sibizele ukuzonqoba isono. Sibizele ukuzonqoba izwe. Haleluya. Iyona into esinikezwe ezwini likaNkulunkulu. Okuzelwa uNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Uthini uJesu? Uthi uJesu bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Thina sikholwa sinikeziwe amandla okwenza intando kaNkulunkulu. Mhlawumbe iphutha lithina ngendlela esondela ngayo. Lithi iBhayibheli uma sisondela kuNkulunkulu siyaguquka. Haleluya. Kuso sonke mhlawumbe isono esihlulayo uke wazama nokusondela kuNkulunkulu. Yimiphi imizamo oyenziwe? Zikhona phela indlela ezibekiwe zokusondela. Ukhona ukukhuleka, ukufasta, ukuzila ukuthi basenza njani. Sizolwa nenyama yethu. Ngoba uma sesingabi nayo, lithi iBhayibheli inganakekeli inyama kuze kuvuswe inkanuko. Uma sinakekela inyama kukhona izinto ezovuswa ngaphakathi. Yabona uPaul ichaza kahle uma ethi uJesu uthi uPaul kuverse number 7 ngoba seRoma 7 uthi mina umuntu osisi. Uqala ethi ngizwile noma ngiyawazi umthetho noma ngishingayeziwe okuhle. Bangitshelile ukuthi umntshontsha isono. Haleluya. Bangitshelile ukuthi ujola isono. Uthi ke ngiyakwazi lo mthetho futhi ngiyafisa ukugcina kodwa uthi lokho engithanda ukwenza angikwenzi kodwa lokho engingakuthandi khona engikwenza. Ekhuluma ngomuntu ngesikhathi somthetho yayingekho lento ethi hambani ngomoya khona ngasofeza inganeko zenyama. Kwakumele unqobe isono usenyameni. Haleluya. Kodwa kuRoma chapter number 8 usethi ngiyambonga uNkulunkulu ngoJesu Kristu owathatha isono wasiphonsa enyameni ukuze thina sihamba ngomoya singazosifeza. Isono uJesu wasithatha wasiphonsa enyameni yethu. La enyameni yethu kukhona isono. Haleluya. La enyameni yethu kukhona isono. So akumele ngicike enyameni yami ngoba ngancike enyameni yami ngizobona ngizofeza isono kodwa kumele ngihambe ngomoya khona ngingasofeza inkanoko zenyama. La emzimbeni wami khona ukuthanda amantombazane kodwa
ukuze ngazokufeza lokho kumele ngihambe ngomoya. uJesu wathatha isono wasiphonsa enyameni, mase wathi wena ke kholwa hamba ngomoya. Khona ungazoyifeza lezo nkani sikhona esenyameni yakho, kodwa iyodwa kuphela indlela ukuyibulala, hamba ngomoya. Haleluya. Inkanuko inqotshwa ngawo umoya. Ukwenza intando yenziwa ngomoya. Wena kumele wenze sure ukuthi amanetha akho uyawajulisa kuNkulunkulu, uzokwazi ukunqoba inyama yakho. Kodwa uma ungawajulisa amanetha akho ngeke uziqobe. So khulekela kusuka ngoJanuwari kuze kushaye uDisemba ungasizakali ngoba vele awuzimisele. Kanti uma uphenduka uzimisela, uyimisela ukuyeka okubi ufuna ukwenza okuhle, ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu akawakhohlwa amandla akho oyikhanda ngawo uma usanda ukukhona. Haleluya. Lake la ikhanda ibandla eBhayibhelini lapha ngicabanga ukuthi